fasting powerful. Fasting key, one of the keys of the kingdom. Fasting, there's a lot that we do. It may include fight. Fasting kuyaliwa. Nikona bazalwane? It's a spiritual practice. Fasting. Ukuthi umuntu weflesh, umuntu wenyama afunde noma khunjuzwe ukuthi uphethwe. Ngesikhathi ngakasindiswe bengiphethwe iyona inyama. Ngenza ukuthanda kwenyama. Manje ke fasting izothi enyameni kusekhale sami isicathulo. Uyizolonto. Fasting is very good ukudila nawe. And ijabulela ukuqala ngawe before iye entweni ozidingayo. Ngoba uzothola ukuthi le nkinga othi unayo wena iyinkinga ayona inkinga kaNkulunkulu. Inkinga wena. Le nkinga ayilutho. Manje fasting iyathanda ukudila nawe kuphela ukuba inkinga. Kuphela ukuba inkinga ngoba kuyenze kube inkinga. Ize imthandazo wakho ingazwakala uNkulunkulu ngoba inkinga wena kuyena uSathane. uSathane nje uthola ithuba ngawe ngokuthi umnika indawo ngokuba inkinga. Yabo? For instance nje mhlambe umuntu oversensitive, umuntu highly emotional, umuntu uyabona othi masevuke into zakhe kube ngathi uyena ngempela Nkosi yami lokade vutha uyabona. So inkinga leyo.